Hello friends, welcome back to Chef the Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my TikTok. Welcome back to my Facebook page. Facebook page bafethu lapha it's @Chef the Soul TV News. Yabo. Ku TikTok @Chef the Soul. So bafethu nansi into. U-Owen la ujabule kakhulu yabo. Over the moon. Kahle kulandela ukuthi ke iChina i-announce ukuthi ke kahle ke ezama manufacturers akhona ibona aba supplier lama companies amakhulu yabo, ama companies amakhulu afana no Louis V, Gucci, yonke nje lama brands lawa amakhulu abizayo impahla zakhona yabo, ngabe ikhwama noma icathulo, amateki noma yini yabo. So ama products amaningi asabalele kahle umhlaba wonke abizayo yabo. I'm sure including Bono, Nike, laba, Adidas, yonke into ongayicabanga i-product yabo laba fowethu labo. So lo mjida lo ujabule man. Ujabule man. Nayi video yakhe. Bapho Luthando Zulu ngicashephi bafana. Senivuse imgede emdala ngeWorld War 2 nacasha khona namakhanda amakhulu emsagcwele inkungu yango 1950. Lalela uthini into usuyizwile iChina ukuthi ithini message. Vula phela amavulo live phela ukhulume ngeliphi, ukhulume ngazo zonke lemisangano obuyenza. Lalela wena mfana, into wakhohlwa ukuyenza wena kumele ngabe uyakhohlwa indaba yeliphi, into engeke izikusize ngalutho. Hamba uqeda isikole ube nephepha elizokusiza ukungaphakade wakho, ukhohlwa indaba yeliphi. Baphi bonke laba babethi siqoka izinto angazi enjani. Lalelana uthi ngimtshela into esingavezelana yona, it's either i-logbook yemoto okanye i-title. Mongenako lokho hayi usenkingeni. Khohlwana indaba yengubo bafana. Game over. Luthando Zulu buyele esikoleni boy. Uhamba ohlanganisa ube grand. Ayikho lento. Otherwise Usho njalo ke umfokazitha lapha nabafethu uthini umbono wakho yabo? Bekumele mhlawumbe aphewule kanje. Khona isidingo. Awungitshela ukuthi wena ke uthini umbono wakho kule nkulumo emfishane ka Owen. Danko.